Asamfuna Big Zulu. Simfuna la. Hey, naye mkhona nathi uzokona ngoma ngapha. Awufuna Big Zulu insizwa. Wemali eningi. We usushisa stage uyivalile. Uyivalile. Uzokha ngizake ngishayela uSmino. Ufuna hlawulela lo mfana lo. Limaza manje uphela hlawulela lo mfana lo. Awunawo uMessi Nkosi yami. Cha mana ngishayele lo mfana uthi uSmino. Amfone. Hayi ngathothi uBig Zulu angithi bayaqula ngathothi baqashwa njalo bafana basondelene nambalala bekhathela. Yaqhilaza futhi. Yaqhilaza bafana basondelene nambalala bekhathela. Yaqhilaza le. Ena awufonele uSminoff mkhulu. Man angimthinta manje uSminoff. Awufonele. Hey lo mfana njalo uSminoff ena uyinkinga lo mfana phazamisile amakhulu. Phazamisile. Kade ngatshela amakhosi ngithi ningamzondi ngoba nothi mase niphelelwe isitayela nilekelele ancwabe futhi. Awu madoda. Manje iqiniso pha. Sengibaqhilazile. Yaqhilaza le. Mina noSminoff ufana angene phela ungalapha nje uSminoff la kwahlabisa. Wayeso. Hey bakithi. Maleze la. Hayi ngathothi base stage. Nakho. Awuzoyeke lo mfana ke uSminoff ke manje khuluma umlungu ke manje. Hayi, Lomuyele bazochaza kwaGudluza ukene lo mfana. Ngezwa ke ngiqhaphasanga belungu ke. Bazochaza ukuthi bekwenze nje nami kuba Angazi ukuthi kwenze njani. Mana ngiphinde ukugcina. Awuphinde. Usababhizi kodwa. Hayi bacula. Hey lokho eshayile ngoma nje yakhe lo mfana lena ethi ena mubi kamnandi. Mubi kamnandi. Uyadume yabona. Bingena impela kaSminoff mkhulu. Ayigcokama lethi mubi kamnandi. Uyanti. Hey unjani Sminoff? Hey ngilapha kona ngoma. Insizwa ziyakufuna lapha ngathi uphakela umthakathi. Uphakela umthakathi ubethatha insizwa manje bathi uphi Sminoff? Bathi siphi Smila ngithi mina hayi. Zikhona ezakhe zikhona kwaGudluza ungene. Ngithi bafana manje ehla kwakho ngimbongolo hey. Basobhani kona ngoma bathi bathi ngeke. Hey manje ke weSminoff cha uzoba khona omunye umdlalo fanele ube khona bafuna bona noBig Zulu. Cha samdingi phela. Samdingi ukushayena. Cha ziyakubicha ngeke nginashaya iciko bafana. Nginashaya iciko bafana iciko lami leli la kwaGudluza ungene. Cha uSminoff makethi mayifika nje evele qhamuke seyinduna yeyinsizwa noBig Zulu. Aqhamuke sey. Hey weSminoff ngihamba manga. Ayishaya into yodwa sisi. Hayi. Hayi uyabona weSminoff kodwa ugqilazile ndoda kule ndima. Yazi ngihlushwa ngabantu manje ngijuluke ngimanzi itenge ngenxa yakho weSminoff ufana uzochaza ngathi awuchazanga kahle ufana ubuzochaza. Hey nembuzi zakho izele Sminoff. Hayi kahle ngayishuthi le nto ngisho. Ngiyoshayile mawele ngiqinisile zizele imbuzi zakhe manje adinga izibala nje manje ngithi mina ndoda hamba ozolanda imfuyo yakho ngeke ngwelusele mina ngoba nemjovo ngilokhu ngiqadile awuyilethile imjovo umatheremisini. Usuqalazele mkhulu. Hayi ngoyilanda mkhulu ngoyilanda mhlawumbe konsenza eyisiphizo. Buka nje futhi weSminoff nguphakamsanga kanje ngatistela kithi uluselo umlungu. Uluselo umlungu. Mr Yakho. No Mr David. Hey manje ngiyahamba ngiyahamba. Hey weSminoff. Mkhulu. Esmiramira. Hayi mfana bagqilaze ena nginika bona mhlawumbe la khona umuntu omusha ohleze ekhaya ongakholelwa kakhulu kulento yokufuya but siyabona abantu abasha abaningi bayangena ekufuyeni mhlawumbe ngela ukumupha ulwazi kubaleke ngani ukuthi ke umuntu omusha ube sekhaya ukwazi kodwa futhi ke ukuba nolwazi oluncane ngabe lokufuya noma elokutshala ikakhulukazi kule lizwe lethu elibi kangaka elinganawo amathuba omsebenzi. Amathuba emsebenzi awekho ngempela kuke kudala sizobe sibiza iYouth in Agriculture le ngizobhekana nabo khona ngqo abantu abasha ukuthi yini le thina esithi abayenze ukuze bakwazi ukuyiphilisa bese nawo ubona laba abantu abasha kade belapha bekutshela ukuthi sesikhanduluseni sekwenzekaleni bayabona bona bayangena kodwa futhi ngiyabanxusa abazali ukuthi abayibambe ingane bayilethe ku-agriculture bayifundisa akusasetshenzwa kangako ngamandla okuningi sekuyitechnology kuyasebenzeka nje awujuluki kangako babona nathi nje sesibadala kodwa siyakwazi nje ukulala sidlile ngenxa ukuthi sisebenza ku-agriculture
khona lapha engishumela khona one home one garden kodwa khona lapha engithi khona phumani one home one garden ngenani ebhizinisini inamhlanje ke kulabe engikhuluma nabo namhlanje ngithi hayi phumani kade nafuya nifuyela umbala kodwa manje sifuna lokufuya kwenu kushintsha impilo kushintsha indawo enihlala kuzona.